Sanibonani, igama lami nguZanele Dube kwaMashu. Ngithanda ukunixoxela ngestori sami kanye nomyeni wami owangilobolayo. Umyeni wami-ke satholana naye sisafunda amabanga aphansi, yena efunda u-grade 12 ngalowo nyaka, kanti mina ngifunda u-grade 10. Kuthe kusakanjalo-ke waphasa ibanga lakhe leshumi, wadlulela-ke eyunivesithi e-UKZN. Nami ngalana-ke ngabe ngiqhuba-ke iy'fundo zami, amaklasi ami, kuthe kusanjalo nami-ke ngaphasa. Mase ngiphasile ku-matric-i ngase-ke nga-aplaya, ngadlulela-ke nami kanti ngizothathwa khona e-UKZN. Kuthe kusanjalo-ke wafunda, waqeda, wa-grade, kanti ngonyaka olandelayo uzosheshe athole umsebenzi. Uma ethola umsebenzi-ke hhayi asebenze, nami ngala ngiyazama ngiyaphusha esikoleni, hhayi kuhamba kahle. Nami-ke ngize ngigrede-ke, ngize ngiqede-ke esikoleni ngigrede, ngathola umsebenzi. Yena-ke waseza-ke wazolobola ekhaya kanti sengikhulelwe. Mase ngikhulelwe-ke ekhaya hhayi bajabula-ke bethola umkhwenyana ongiphathe kahle, ney'ngane-ke hhayi ungiphethe kahle. Mhlawumbe ngi-wrong? Kuthe kusanjalo-ke umkhwenyana waqhubeka-ke wasebenza kahle, wangiphatha kahle, wangenzela yonke into bandla, hhayi ngancoma, kwakuhle nje konke. Engiphathisa okweqanda, hhayi nami ngizizwa nje nguwumuntu wangempela, ngize ngibonge enkosini, ngize ngithandaze, ngithandazela ukuthi ngathi angaqhubeka kanjalo, angaphazanyiswa yilutho. Sihlale-ke bandla, qhuba uthando lethu. Uyangifonela, siya-WhatsApp-a, siyaxoxa, angibuze isisu sinjani, hhayi iy'ngane ngiy'phethe kahle, iy'ngane kanjani, kuhle nje konke. Kuze kushaye-ke isikhathi sokuthi ngibelethe-ke, Nkosi yami eze abuye emsebenzini athathe i-leave. Ngibelethe, abe khona eduze kwami, konke nje kuhambe kahle. Emveni kwalokho-ke waphindela eGoli la athola khona umsebenzi ngoba ne-leave yayisiphelile. Ngasala ngakhulisa-ke iy'ngane, uyazondla, uyangifakela imali, ungenzela konke, uyay'thenga ney'ngubo zengane, uyangiposela, konke nje kahle ngendlela. Hhayi-ke emveni kwalokho useyangixoxela-ke ukuthi hhayi bo, engathi emsebenzini khona okungasahambi kahle. Hhayi emsebenzini uyaxabana nabelungu, emsebenzini sebembambela imali, nami ngize ngibone ukuthi hhayi kunokuthi apose imali enkulu, angivele ngikhuphuke ney'ngane size khona sizohlala ndawonye ukuze kungabi isondlo sibe sikhulu ngala. Hhayi kuthe kusakanjalo-ke, hawu sihlale kube right. Ngelinye ilanga vele angijikele athi hhayi iy'ngane akasakwazi ukulala kahle, iy'ngane ziyahlupha, iy'ngane kanjani, fine mina ngiphinde emuva. Ngisabuza ukuthi hawu inkinga isikephi ngoba phela sengila eduze, akasakhiphi imali enkulu, ney'ngane futhi sey'khulakhulile azisanazo iy'ndleko ey'ningi. Ngixake-ke hawu ukhala ifoni yakhe nami ngisamangele, ukhala ifoni. Uma ngithi ifoni hhayi bo, umuntu wesifazane avele aphumele emnyango ayokhuluma khona. Uma ekhuluma emnyango hhayi abuye. Ngibuza ukuthi hawu kanti ubani-ke lo osefonayo njengoba esephumela ngaphandle? Hhayi omunye umuntu nje asebenza naye esemsebenzini. Hhayi nangakusasa kube khona ofonayo futhi aphumele emnyango. Hawu kanti lo okwenza ukuphumela emnyango uma ukhuluma, uma ekhala ifoni kwenzakalani kanti? Elo ethi hhayi isemsebenzini, ngize ngithi mina hhayi kwaze kwayinkinga ngoba phela ubuyile emsebenzini. Uma usubuya kukhona ofonayo kanti nisuke ningakhulumanga yini emsebenzini naqeda. Kanti umuntu wesifazane, usethole umuntu wesifazane esethandana naye. Kanti mina ngingalana nje ngikhulisa iy'ngane la e-KZN kanti yena eGoli usenomuntu wesifazane elokhu engifihlele. Shuthi uye lo othatha imali. Hhayi kusekanjalo ngivele ngimangale ukuthi hhayi angisazi ngoba phela bengisazi ukuthi mina uthando lwethu kuhamba kahle, ney'ngane zethu hhayi ziyakhula, azinankinga, zinhle nje, zikhuluphele zingaka. Hawu kanti inkinga ingaka, kanti iyo le ethatha imali. Kusuke-ke emveni kwalokho-ke
useyangidinelwa, akasayifuni iy'ngane, nami useyangixosha, usethatha ngisho iy'khwama ayoy'beka emnyango ethi hhayi ufune mina ngiphindele emuva ngoba manje mina angisamphethe kahle. Kanti yena ekuqaleni ubetheni? Ubethe isemsebenzini, inkinga isemsebenzini, nemali ayikho kahle kanti isemsebenzini. Kanti cha, uyangikhohlisa. Nangu lo muntu wesifazane okuwuyena esekwazi ukumsaphotha okudlula iy'ngane, okudlula mina nabantwana bethu. Ngisuke emveni kwalokho-ke ngifonele ekhaya-ke ngibaxoxele-ke ukuthi hhayi usibanibani njengoba esenza kanje akukhona ukuthi unenkinga emsebenzini. Inkinga naye umakhwapheni wakhe, intombi phela eseyitholile esuke iyona eseyisaphotha-ke aseyondla. Hhayi bo, bababaza ibhadi ekhaya, bathi hhayi bo ayikho leyo nto mhlawumbe mina ngiyabakhohlisa. Hhayi-ke kuze kucace ukuthi hhayi sengiyabuya-ke nemithwalo yami. Ngibuya-ke nemithwalo-ke hhayi nami sengidangele-ke. Hhayi nami ngize ngigcine sengi-give up-a ngoba akasasibheki, akasangifoneli, akasafaki ngisho even isenti. Hhayi nami ngize ngigcine sengimduba-ke, hhayi kuhambe-ke ngayitholela nami komunye-ke ngangithi nami uyangikhohlisa ngoba phela sengisaba kwani kwabantu besilisa. Sengisaba ngoba phela ngibe sengibona ukuthi uzongigila nani njenganaye ubaba abantwana. Hhayi-ke emveni kwalokho-ke umuntu lona-ke sengimtholile Nkosi yami, aqhubeke asho ukuthi hhayi iy'ngane uzoy'khulisa, uzozenzela kahle ngendlela, way'thanda bandla iy'ngane zami. Ngakhohlwa-ke lo baba wey'ngane. Wahamba-ke wasecela ungilobola, wangilobola bandla naye, sahambisa umembeso, wangishada, kwakuhle nazi iy'ngane zethu sezikhulile seziyindala. Enye nje isifunda eyunivesithi nayo la sesifunda khona e-UKZN. Ngoba nami vele ngase ngiy'tholele umsebenzi, saqhubeka say'khulisa iy'ngane. Wangilokhuza-ke say'khulisa-ke iy'ngane bandla way'phatha kahle, ziyafunda. Nangu ubaba wengane useyakhumbula manje iy'ngane, selokhu ebuza ukuthi iy'ngane zingakanani. Ngiyamtshela ukuthi hhayi bo iy'ngane sey'khulile futhi sengiphumile elokhuzeni yakhe, enhliziyweni yakhe naye akaphume asiyeke nje ney'ngane. Hhayi manje-ke ngiyabona ukuthi unkosikazi shuthi-ke akamphethe kahle noma umnika inkinga. Usefuna nje selokhu engifonele njalo zonke iy'nsuku sengize ngiyambhlokha, sengivala yonke into ngoba phela kwayingane zazi ukuthi nangu ubaba wazo. Hhayi lo azimazi iy'ngane ngoba phela zayingakahlakaniphi, zayisancane. Ezikhule zimazi nangu ezazi ukuthi uyena ubaba wazo uDube. Hhayi-ke sikhulile-ke iy'ngane, baba zazi ukuthi uyena lona nje akakhohlwa. Manje-ke usefuna-ke nokuthi uzozibulala iy'ngane ngoba manje mina ngiyanqaba nazo ngoba nakubo wabatshela ukuthi uney'ngane kodwa manje azizi kubo. Akasho ukuthi uyena owenza nje, owangikhipha enhliziyweni ney'ngane wangabe esazondla zaphuma okuphumayo. Manje uselokhu engibelesela ukuthi iy'ngane ziyafuneka ekhaya, iy'ngane kwanjani. Kanti yingoba yena akay'tholi iy'ngane, iy'ngane anazo yilezi ezami kuphela. Manje angisazi-ke ukuthi ngenze njani. Angazi ukuthi ngizomtshela kanjani lo mkhwenyana-ke osekhona osengishadile. Manje ngiyacabanga-ke ukuthi angivele ngiphumele obala-ke Nkosi yami ngichaze-ke ukuthi hhayi iy'ngane kanje nangu ubaba wazo usefuna ukubuyela kuzona. Angazi ukuthi noma uzoyivuma yini leyo nto ngoba usey'khulisile phela iy'ngane seziyasebenza manje, sezi-right empilweni. Yabona nje indaba yokuthi ubaba wengane, ngathi bona obaba bengane bakhona benza kahle bay'khulise kahle ngendlela. Abanye bahamba bajike bakhohliswe izinto zasemhlabeni. Hhayi-ke kuthe kusanjalo-ke ubaba wey'ngane naye-ke njengoba elinde ukuthi iy'ngane nje zize kubo zizofaka iy'phandla, zibuyele nje esibongweni sakhe. Mina angikuvumi lokho, sengamane nje hhayi kufiwe. Yabona nje nomama nabo abahlalela nje entweni engekho yokukhohliswa obaba bey'ngane. Okokuqala akazondlanga, wazondla nje 7 months kwaphela kanjalo. Zasala sey'khuliswa wuye uDube lo enginaye engihlala naye kuyinamhlanje. Iy'ngane way'khulisa-ke uDube-ke sezi-right, sezizinhle iy'ngane zikhulile, zindala, ziyasebenza manje. Nazo seziyakwazi ukuy'mela, seziyakwazi ukuy'thengela into eziy'dingayo. Vele ubaba lo bekade ngingakamtsheli ngazo. Noma ngabe ngithi ngiyamtshela angani ukuthi ngizoyiqalaphi le ndaba ngoba phela le ndaba bengithule naye sonke lesikhathi. Yize azi uDube ukuthi iy'ngane akuzona ezakhe ezomunye umuntu kodwa kwayiyena uDube angazi ukuthi ngizoyiqala ngiyithini. Uma ngimtshela nje ukuthi iy'ngane nangu ubaba wazo useyay'funa iy'ngane ngoba nakhu phela sey'khulile.
akubeni zondliwa uyena uDube. Angazi ukuthi nje angavele angibulale fi. Right-ke manje ngicabanga ukuthi-ke ngivele ngiyivale indaba yakhe. Ngamtshela ukuthi yena akasenangane ngoba phela iy'ngane sey'khulile manje iy'ngane zazi omunye umuntu. Zazi omunye umuntu iy'ngane njengoba sezindala akukho okutheni. Nazo funa phela ziqhubeke nempilo yazo, ziqhubeke zibe nemizi yazo. Akukho nje engathi ngane yami hhayi nangu omunye ubaba-ke, nangu ubaba okuzalayo kobe sengirongo lapho. Yabona nje elokhuzeni esikhathini samanje ngathi umuntu angahlala eqinisweni aqonde uma kuwukuthi kunenkinga asheshe eyikhulume indaba. Yabo nje isigameko sobaba bengane hhayi akuhambanga nje kahle empilweni yami. Kodwa yize noma sengazi ukuthi sengakulungisa kwalunga ngakhohlwa uyena ubaba wey'ngane lo owangizalisayo. Ngayithola uDube ukuyena-ke sengihlala naye manje. Ngiyabonga. Is there black